Le mfowethu usaziso lo qhama kwiKha TV2. Ngizwe ngabantu la udlula uphethe isiginci wathi ayinayo ichwane lebhaca. Kahle kahle uba uchwane lebhaca. Uchwane lebhaca uzelule wakamtshali eXobhe eMantente. Nibingelela uzelule namhlanje ngibizwe iTV2 ukuthi ngizoziveza ukuthi ngubani ngaleli langa bebambe umsebenzi lapho besebenza khona neMK. So ke uchwane lebhaca umfana waseXobhe eMantente odlala uMasikhandi. Abanye abantu badume ngokuthi ibhenanyawo. Oh ngiyakuzwa. Mina into engithidayo la cha lebhaca. Ngizwa abantu bedlula kuthi hawu nangu cha lebhaca. Kahle kahle yini lo dume ngayo mfethu. Uchwane lebhaca udume ngokudlala ingoma yesibhaca yaseXobhe eMantente. Kakhulukazi ingoma aduma ngayo ethi kukhona ababangifa likamkhulu. Nethi ubuyile umaqonda negoli. Nenye ethi isaka lempuphu liyabiza, olubuze emntwini osebenzayo. So ke nguMasikhandi okhona futhi kumabhenanyawo igenge yase South Coast ezibiza ngegama lokuthi amabhenanyawo. No mfethu sesivala ngoba ngezwe ngathi bazokubiza noma yini manje. Emuphi nje umucu mhlawumbe ombili ezoyishaya lapha yafo ababukela ekhaya ababukela abazi awe ukuthi mhlawumbe uzoperforma ziphi ingoma namhlanje ezimbili nje. Ingoma engase ngibaperformele yona ethi babangifa likamkhulu ngiphinde ngibadlalela ingoma ethi busa msholozi wonke amacala aphuma ngomnyango alikho elaphuma ngewindi. Siyabonga kakhulu mfethu uperforme kahle. Siyabonga nkulunkulu siyabonga. Thank you so much bafethu. Sila bafethu ngasemegasithi ePaki. Laba bafethu ziyahephena kune MK kunabantu abaculi lapha bafethu abaningi ukuhlukahlukana abafethu banathi siyabonga kakhulu.